angithi yeba uzokushaya lalela imanje izongibuza neminyaka ngizoyitshela ngino-60 baba izongikhokha phezulu zokuba ngikushaya uNkulunkulu usuzongiphuphile nidla impahla zabantu ngicela inkomo embili ngeke ningithukanise nohulumeni ningithukanise nomnyango ngidlo 190,000 mina kimi ungangeni ngisho isenti neza mina ngibhizi ngilungisini wenza ama-security azikafasi mina ngapha senivula ama-security angithi yeba uzokushaya lalela imanje izongibuza neminyaka ngizoyitshela ngino-60 baba izongikhokha phezulu zokuba ngikushaya uNkulunkulu usuzongiphuphile nidla impahla zabantu nidla yonke into kwaze sikulindile ngathi ungayiphakamisi ngathi sebenzela isizwe usebenzele uhulumeni ungasebenzeli iqembu usifakalela udaba lude losipinde wena njani uxolisana njani njengoba nini yokude napa abantu abadla impahla zabantu emindeni hayi lesi sikepha uzoyikhipha inkomo embili embusembili uzoyikhipha inkomo embili embusembili manager uzoyikhipha inkomo embili embusembili ayacela bambela usinini uzoyikhipha inkomo embili embusembili lalela baba yabona umuntu mayenze nje ubaba lo duma kude la afika zehlisa khona isithunzi umuntu lahlekelwe izimbuzi sobhadala uduma ukuthi ayithengise umuntu lahlekelwe izimbuzi kukhopha kuduma kuduma ukuthi ayithengise ufuna ukufaka amazabazaba manje khona ngishikunzi bafanyathi lalela lenkunzi leyo wena khuluma egaraji leblamani wangitshela mina lalela ngicela uNkulunkulu isongeso bheka amawukusema ngithi ayakhona awufuni ukuthi ayichaza wathi yebo akhona uma ngingakathi ngizofuna ngishayela abafuthi uma bengayikhokhi lezi inkomo yilezi inkomo yijele abahambe bawuphatha ngoma boze baqonda cela ukukhipha udaba jaba asitshonte esikebheni lapha abafaka ukuqala yes besisengoma ngeyi-12 zikaJanuwari sasibiza yonke inhlobo umphathi station inkosi yayikhona iy'nduna zakhona zakhukhumala zathi sibona kuyalokhuzwa salonke isikebhe kuleshemele yasukuma inkosi yathi ongafuna isikebhe akayi yathi iyayiphatha AK napa lona-ke ngikwaza umkhohlwa ngemumva nje kusala yabe ngoma uNkulunkulu uyokuphenya ey'ndleleni zakho uma ngihloniphile wakwazi ukuthola isijezu wahlawula uzokhetha ukuthi siyabulala uyakhokha uzokhetha ukuthi siyabulala ngento inkomo nidubule niyifake ecourtroom nihambe niyoyisaha nithiwa niy'mbuzi eziwu-10 niyithengiselane bese lithi kuzolokhu kuthiwa mina thathani wonke amaluba nani unkomo nihambe niyophatha ngoma angithi awusatshelwa lutho nangushebele niyezwa na wena njena nje wabela nje mina rasta ngilibiza ngesela mina nobhala nje nabo seyirasta njengawo ngilibiza ngesela uyafuna ukubela phambi kwesikephe uyafuna ukubela phambi kwesikephe uyafuna vele nje mani bandla ukuthi wena ngamasela lalela baba yabona ingane uma uyitshela umthetho la ibeka izilwayo akusuka umuzi lona uthe mina ngaze ngilale mfazi wami nginemoto eblue thanda ukuhlehla hayi unokungawo ulungile angazi ke ngoba mina ngishaya insizwa angazi noma ngithanda kangamizulu nithathaphi ukuthi nginemoto eblue yaseMpumalanga efakithi hayibo
efakile ikhaze esikepe yabekwa yini iyo yodwa efakile lezi zinto ezifaka makunomhlangano lona nje ade ngifonela la awazi noma uyifutile ubefuna ukubuza isitolo kanjani sifele sizwe oshemela nami nomfo unamahawuzi zakhe bashaya umfana wale moto eblue wasempumalanga efike emhlanganweni lo simemezela ukuthi abantu abafuna ukubheka isikembe bafunda la eceleni namanje noma ningaphuma imoto yakhe ibhalelo isuka empumalanga kanyesi amalunga akhe umuntu okhethwe yithi shaya lo mfana nomzaa wakhe bonke mbashayelana impimpi kaZakhele impimpi kaSibangani mbashayelana besisemhlanganweni uma efika uNhlabathi wangifica ngiseceleni wathi uzekile uzile kuthiwa bezikhuluma ngani naye kakhulumana nawe cela uma uyefika ngicela ukumshiya ngisuke kuye wangibamba ngejakhe manini awu uyakhumbula amazwi enkosi uShaka bayithi uyiqaphela inkosana iyothatha imkhonto igwaze ngemuva ngikwazela ngiduma ngoba uma wenza izinto ezukungcola hlalani phansi bobaba ninganyakazisi isitulo nawe ngathi usushutha kakhulu wena rasta hlalani bafowethu akekho ubaba emnyudeni ebengemkhoze njengalo baba ngizokunikwa osihlalo bakho bangitshela ukuthi babhala thina ababili amaminini mina umlayezo engizowubeka baba umntalapha phela hana sizwa imali engiyifaka ngizuyifaka ngizimele emgudini shiwaye makoti ukutalapha nje kuphela sihambe siyobulela intala enkulu bese zoliphuza Shaka bayalamba besikepe akekho ubaba ebengimkhozile emnyudeni njengalo engifonela ngimfonela indaba yakho iyaphindwa usezuyekile ukungifonela kuyezwakala baba umuntu abakakulandisi ngimkhubeza into engiyimelela i1 iphi incwadi yeVele United ngibuza kimi nonke iphi incwadi yeVele United lathi ikomiti uzane nencwadi angazi kwenze kanjani ngoba angisatshelwa ukuthulila ehlangana lapho babuso iphi incwadi yeVele United asiphethe baba lalani bafowethu ukuthi ngiphathe ibhanqa 2 ayimele usaba ngokuyi mhlawumbe basazozalwa mhlawumbe basazobuka bazongishaya isibhamu sizwana ngicela incwadi yeVele namhlanje ithe ikomiti adifike kini ngesonto nje yathi phatha incwadi iphi incwadi ubani ehlala kuyiVele incwadi baba Manase good angifanga yini kholo ilento engiyitshela abafundisi bethi umholo onjani lo phatha isibhamu iBhayibheli ikhuluma ngenkemba uJesu esentabeni Litha abafundi bakhe bonke babebhayithe inkemba sasingabikho phela isibhamu nami inkemba yami bayithi nje inkosi yakho bese gada manyathi yakhathi uyezwakala inkomo embili u20,000 bani nyaka esikhulu uJune yes ukuphela kaJuly lalelani John Blair lawa ngifuna bathandazele manje hlonipha amaphoyisa wena John ngathi ngubiza wena uqasha manini ukhula lo eMpumalanga uZulu lo
Bekufuna abatalajwe. Kodwa ngoba sekufika amaphoyisa. Bekufuna bangakwazi ukuhlala. Yebo. Bayakwazi ukugcina umkholi bathi umkholi akasuka uNkulunkulu. Shuthi nami angilutho. Angipela manje la bantu nje indlela njengabahlukumeza ngayo mina. Badonsa isibhamu azingisha. Komo la ngizotshwa nje inkomo la. Angithi sekuphumile emthethweni lo. Endleleni. Ngoba amaphoyisa athi awangene. Befuna ngidonsa i15 lapha nathi. Wena ntombazane, kaQhili. Bengithi ke inkulumo engizoyikhuluma la namhlanje iyokwakha. Kukanti koshemeni besikepe. Bakhona futhi abazoma la abanecala. Uma iqede lapho umuntu kuzoba ukuthi uyalwina, mangaba akalwini, gate esikepeni. Ungcina bakhuthuza. Sipuzo ukuqala thini Mpumelelo? Angikhulumi mina ngalento ethi ngomrandaba. Njengoba nobhala phela ongiphethe ngizile, ngathi uzobhala thini kuzo. Mina angaqala isikebhe lenkosi yangoba esekhona namhlanje ingasazi. Akazi noma isithathu noma isifuni. Yazi yangibiza yathi wenzani ezweni. Ngathi ngenza lokho. Yathi manje yini ungezuzokusho. Badayi ngoba sengizwa amakhosi wonke ethi ngishaya abantu babo. Angifuni ukuphikisana noma ngabe lade kusho. Udlame esaqala ngalo ukushaya abantu maphoyisa sesalehlisa inkinga ngawo kangazi inqubo sadoma ngela lapha enquthi ngizocertify ukuthi angibambe ilayini hayi babulaye lapha baba ngizosethiwa babulaye lapha onke lezi ngane egcwele ubekeleke nobugebengu babo malini ama security ayibhadala kubo abhadala kubana ama security amabhunu abhadala kubana amabhunu abhadala kubani amabhunu kuyakhawuthi kabani ubani okunika igunya ubani okunika igunya ngifuna nje impendulo eqondile ubani okunika igunya uba ugunyazane nodwa njengoba nikanje lalelani ke bathi uthi bagunyazane bodwa i-bank balance esitepithini njengamanje ingaphansi kwa-2000 i-bank balance esitepithini angiyazi ifike eqondile ya Ubutrash. intoma kude lona Ithini bank balance trash? Wathi akafundile, bamnika imali baphinde bayile. lalelani niyaphazamisa uma mfowethu credit sokhela laba abahambayo ukutanga ngizocela asizokuphikisana nohlelo lukahulumeni uhulumeni mayinithathile futhi wanivalele ukungisizile kuse-8 anibophe kuyohlukaniseleka phambili ukuthi ubani oright ubani wrong. Ngicela kusuka namhlanje cela ikomiti futhi report nonke iy'nkinga ozodibana nazo ngicela ukuthi ungazisi abasizona iy'nkinga. Mina ukube nje angihlonipha amaphoyisa noma uNdlovu nomnyango nabe ngikhwebula nje ngenduku phela ngoba umuntu uma engahlayi uyahluka kakhulu especially nabantu abamnyama uma ngabe nje induku ungezi ukuyithola ephole nisebenza ngey'gebengu isigebengu sijabuliswa ukungena evenini siyoboshwa siphume sibuye sihluphe aqeda athi umuntu uzokushanga ubheyilele kusho isigebengu induku iyona eqondisayo uyabona nje nina nidinga induku ilabo baba ababili esibasusa laba seMpumalanga badinga induku yini nidinga induku kodwa nazi ukuthi ngizolithola ithuba nazi ngizolithola ithuba bawusuka labawuli ngizolibamba suka namhlanje
hambani niye emphakathini wesikebhe nifeni utshele ngizohlela umhlangano ngizohlela nami umhlangano ibili kubemukele asikhulumi ngokhulunywa amaphoyisa wenza umnyaka umsebenzi wawo kuphela nginitshelile ngathi alikho icala mawuhlala ozosebenza ngaphandle kwecase number akekho umuntu okufanele umshaye ekhanda hluka kanjeni usifake ey'nkingeni bantu besikebhe ake nenze izinyaweni ngendlela akekho umuntu okufanele ethule ngisesihlahleni washaya iy'nyawo awunqunye umlenze yes abantu abenza lowo mkhuba leyo yilabo esingenabo la enhlanganweni hlale sisho sithi ngeyi-23 kaDisemba siyahlangana sishumayela yona le nkulumo ngeyi-15 or ngeyi-16 kuhlukana iholi duty linini ngikaJuni siyahlangana sisuke sizonikhuza kulo nto leyo ngicela nambe nohlala phansi Cela bezosayina laba abathathu lapha nobhala. Inkomo bakuduka kude laba abakhulu amandla amandla uxolo wami amandla bayosayina bafuna bayosayina amandla angixolise amalunga lapha ayakhala abasebenzi bayadla zontshela kunamabhunu laphana afuna amalunga esikebhe ukuba azosebenza ubaba lo wathatha 64,000 emabhunwini laba abasebenza yangena kwi-account yakhe laba abasebenza ubaholela uyena 109,000 ingena kwi-account yakhe bahola malini laba bantu ngenyanga basho 6,000 esala ishonami sebenethenda ubaba lona unethenda lesikebhe emabhulweni amhleli lapha kuyadliwa bake baphuma beyofuna iy'mpahla ey'ntshontshiweyo bayithola kodwa ukuthi akekho umninizo kulabo balahlekelwe kuba ngizodlula kwatholi labo esihamba nabo sicela upetrol bajika lapha badayiselana bodwa akunjalo baba akunjalo kunjalo inye ndanibiza malini namandla bakhokheli badayiselana bodwa kodwa kukhona umuntu owantshontshela ukuthi lokho ngoba amandla awekho umnini ukuba simhlephulele ngoba wantshontshela ubambe nabo bayidlela bona imikhuba yasemyudeni kube khona inkomo abayilandile bathi utshani benkosi lapha sithi umayifikele lapha kuthiwa utshani benkosi le nkomo bayibulala lawa babehambile abayiletha enhlanganweni njengoba niyilapha nje abezi nakho enhlanganweni bayihlinzela baqasha lamakhaza ahamba ngamasondo bayifaka phakathi bahamba bosika babelana bodwa labelana lokho ngikhulumayo ngamfoneli yami niyakuzwa angifoni naba ngibafoneli ngiyabatshela amalunga alapha ayakhala omama bafelokazi basuthi bona bekusihlalo lo baba lona nje inkunzi yomshikashika angikuhlabezi ngalokho neyenza lento yakho unazo inkomo akanankomo kokuqala ngiyambuzeni unazo inkomo akanazo kahle
Amandla. Amandla. Ngicela nje noma umkhize ngoba umntwana evan bafowethu bangilandela ukudla kwamanyathi abafa abantu bazoba usushukwe ngiyacelela. Ngiyaxolisa shehe. Uxolisa ngazo. No. Ikakhulukazi nje ubaba lo ikakhulukazi nawe uyasebenza ubaba umlungu ethi ngoba uzo-ofa uzoshaya abantu lapha athi hayi ngizomthola umuntu wenhlangano amthole athi ufuna abantu abana azobaqasha agijime usihlalo sekuyinanga